Le ngoma kaGatsheni ethi Yimi Umalume imfaka ey'nganeni nasey'ntweni. UGatsheni akusikho okokuqala ekhipha amahithi, yinto ayifumbethe, yinto aphila nayo. Kodwa le ngoma ethi Yimi Umalume ngathi yenza kakhulu. Kunevidiyo ye-Slay Queen esabalale ey'nkundleni zokuxhumana. Le Slay Queen isiphumela obala ukuthi asikaze sayizwa empilweni yaso ingoma kaMaskandi emnandi. Kodwa sithe madlala ingoma le kaGatsheni ethi Yimi Umalume savele sayithanda. Besingakaze siyidlale okokuqala noma okwesibili, siyidlale nje kanye. Savele sayithanda. Ngize ngilithole iculo lamaskandi engilithandayo engilizwe kanye, and I immediately just knew the lyrics. Hawumanga singakuthanda iculo Yimi Umalume kini. Kule nto ngimdala, ngehlula abadala, ngayikhipha inkunzi esibayeni sayo apha mangami ashu. Please, ngize ngilithole iculo lamaskandi engilithandayo engilizwe kanye, and I immediately just knew the lyrics. Hawumanga singakuthanda iculo Yimi Umalume kini. Kule nto ngimdala, ngehlula abadala, ngayikhipha inkunzi esibayeni sayo apha mangami ashu. Please.